Inkulu impi phakathi kwezinyanga njengoba-ke uBhaka ethinte uDr 2+2 waphinde waze wagabhakela laphana-ke kuDr Mkhwanazi. Angazi noma uMkhwanazi noma-ke uDr Mkhwanazi. Ngane wethu ngiyakubingelela kuphi nakuphi la kufuneka khona lombuso njengamanje. Ukubingelela uyena Mathenda Costa Ntombi zomqamulo mehlakho abanye baqaba nomoya thubazi. Ngane wethu ungabe usuku lakho lokuqala ulancotsha enze kulungile upress subscribe button ushare uphinde comment wenze sure ukuthi uyalike ukuze njalo mase kufaka amavidiyo kube wena oqala uthola notification. Engane zakwethu ngabe-ke ubuhleli ulike uyazi ukuthi ihleli sikulethela udaba olihamba phambili nokwakho ukuthi ulike bese uyalinda inkulumo iziphele bese uyakhomenta. Sinenkinga lana uDr Mkhwanazi noma ke ubaba Mkhwanazi owaziwa ngenyanga yaseMtubatuba ukhipheke i-challenge laphana ke kuyena uBhaka ukuthi cha asikho isidingo sokuthi elokho ekhuluma kakhulu yena ngabe uthi abadlale njengoba ke inyanga zinokudlalisana ngalo ke izulu noma ke ngendlela eyisuke idlalisana ngayo. Mawukuthi ke ivideo yakhe ubaba Mkhwanazi ubungakayiboni ngizofaka ilink la ku comment section ngiphinde ngifake futhi ku description echaza mayelana nempi ayifuna kuBhaka noma ke nempi ayifuna kuBhaka. Sizohlangana phezulu ke ngoba noBhaka uthena cha yena akanankinga akasho futhi usuku noma ke indlela kuzohlangana ngayo challenge noma ngabe ke ngokomoya noma ngabe yini kufanele ku-challenge ngayo uBhaka uthi uready. Kodwa ke ngaphambi kokuthi ngimkhulumele uBhaka ngoba usaphila kabilona idlozi nayi video yakhe engiyiphethe umlaleli echaza kabanzi mayelana nalolu daba. Igama kuBhaka isibongo ngoba kaNzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka udakwe yini inqwele ibhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholo lodwa likaMentshise thuluza ngihambi nalifica insimini cha la kade nje abantu bengitheka bethi kunenyanga ekuthiwa uMkhwanazi yaseMtuba ekhulumayo yathinta igama lami. Cha uMkhwanazi ngifuna nje ukuthi ngiyenze ibe clear lento. Ngiyamazi usebenzele eMtuba. Uke wafika la kumina. Ufike ngo 2023 uqala. Wayekade enenkinga engeke ngilomchaze kodwa ukuthi inkinga ayekade nayo eyani. Ngoba uyi-client lami angikwazi ukuthi ngingavesane ngikhulume noma kanjani ngomuntu oyi-client yami. Client yami ngiyayihlonipha kodwa ke njengoba ngangimtshelile ngathi lenkinga ayekade ebhekene nayo eyayithinta umama wasekhaya ngamtshela ngathi ngomakhandakhanda izolunga. Washo futhi ukuthi yena unokunika abantu imithi babuye bathi imithi ayisebenzi. Umakhandakhanda ungakwazi yini ukuthi umsize. Ngamfundisa ngathi uma ngabe ezothola umakhandakhanda kumele aqinisekise ukuthi uzokolwandle because ulwandle lukwenye level ngespirituality. Nangampela savumelana ngabe sengiyamtshela ukuthi ingqinamba kamakhandakhanda oil eyokuthi mangabe sihlangene naye kuyomele abe khona. Wabe sekhala ke wathi njengoba izinyanga angeke akwazi ukuba khona njalo. Ngabe sengithi mina no at least onyakeni kufuna masihlangene afike vele besihlangene asivezana ukuthi ubani lo ngoba vele zikhona nezinye izinyanga. Kwangazi ukuthi uyezwa ke selokhu saqala ke sihlangana akakaze afike kodwa ke unawo umakhandakhanda futhi uwawusebenzisa. Ngijabulile ke mina mangimbona enza enye video uveza umakhandakhanda futhi wawuveza kahle wawuveza phela abahlakaniphile abantu babona abantu ukuthi uvuliwe babona abantu ukuthi usewusebenzile. So yena into emphethe kabi it's because mina ngiyalikhuluma iqiniso bekabe ngisezomuntu. Ngamtshela uMkhwanazi ngathi Mkhwanazi ngiyacela mfethu ukuthi uma ngabe usebenza abantu ube neqiniso kubantu. Uyabo njengoba usuze waba nomakhandakhanda oil oqinisekisa ukuthi kubantu uba neqiniso. So ke abantu ke njengoba kade ngidila nalento lebithinta lenyanga ekuthiwa 2+2 abantu abaningi kade befona abanye bengisendela bethi uMkhwanazi akabaphethe kahle
ngase ngathi no ngizoqala ngikhulume naye umkhwanasi yabo ngizoqala ngikhulume naye umkhwanasi so ke bengakalitholiki ithuba lokuthi ngikhulume naye ke umkhwanasi mase ngiyaphinda futhi khona enye inyanga yasemtuba yasemtuba enye kodwa ayidumile ke leyo uyabo inkulu nje ngomzimba yabo ngiqamba igama ke leyo yabo ngoba ngisazodila nayo ke leyo yasemtuba ke uma befluya ngoba muncane futhi uzenza inja engenamazinyo kodwa mase ngibuyela kumkhwanazi mfethu kubalekile ukuthi mina ngiprotect njengoba uyini wena uyiclient lami wena ngisizeke uyabona nje mfethu ngizokwenzela isibonelo la khona ubhuti wase Mpumalanga ofike kuwena wathatha u2400 uyabo uthe mangabe uthatha wathi ene akasizakali kwase kumele wena ukukhuluma naye ngokwe level okuyona yabo umcheck hayi ukuthi uthi akabuye no 50000 ngaphezulu yabo ngikukhombisa mfethu ukuthi iziphi ingqinamba enithi bengabe thina sinisiza nina mase nibakhelesi ngiyajabula ke mfethu ukuthi nanamanje usenawo makhanda oil futhi ngiyabona ukuthi uyawusebenzisa futhi ngiyabona ukuthi ukusebenzelile phatha abantu kahle ke mfethu phatha abantu kahle nje mfethu umkhwanazi lapho noma yinini mina since wena uyiclient lami ngiyoprotector uyabo futhi angifuni ukungena kuma details asesigodlweni kuningi vele engisafuna ukuthi ngikufundise kona uyabo and ngeke ngikufundise futhi ngilwa nawe ngizokufundisa nje kahle lemhlabeni akekho mfethu umuntu ongenalo idlozi noma ungadinwa kangakanani noma ungacabanga ukuthi wasengakanani kodwa ungalokuthi emhlabeni uthi khona umuntu ongenalo idlozi ufana nokuthi abantu kade bethandana bese bexabana athi umuntu angaze ngikuthande wena nani cha ayenziwa leyo nto uma ngabe umuholi uyama wonke umuntu unalo idlozi ngizophinda futhi ngichaze le yami yokulapha ilonda ukuthi ilonda ngizilapha kiphi level in fact usungalapha isilonda usukulapha into engaphakathi kumuntu emdlayo bese wena lento emdlayo umuntu ngaphakathi bese ngamandla bese unqoba lento engaphakathi once wayinqoba lento engaphakathi ingabe samudla umuntu then imbiza ibe isiyenza isipholisa isilonda bese kuthi umakhanda oil wenza lo msebenzi owenze kuwena ukuthi bengabe unenkinga ethinta ifamily yakho ukwazi ukukusiza mengabe unenkinga ezilwa nawe ukwazi ukukusiza mina angizisoli ngokuthi wena ube nomakhanda futhi imali owanginika yona futhi mfethu ngomakhanda oil ngoba angeke ngikhohlise awungikweleti wawuthenga nje ngo7000 umakhanda imali nje mfethu owayikhipha u7000 ngamakhanda like ukusebenzelile ngakutshela futhi ngathi ofunda ukwakha ngakutshela ngathi ungazenzi izinto zesikweliti angazi ke noma ke usamile yini noma usuwenza izikweliti ngakutshela ngathi umuzi qinisekisa ukuthi awukweleti uma ngabe usu afford ngathi imoto ungazikweliti ngoba sibabonile abantu beyaba ngemoto eziphezulu mase bhedi impilo umuntu useyaqala manje usehamba eboleka imoto zabantu yingakho mina mawubona ama convertible yabo yabo nje ngine C300 Mercedes ngibe ne C43 mase ngiba ne M4 mase ngiba ne E-Class mase kuzoba ke ne SLK mase kuzoba no BM ku3 series ne X5 ke leyana ehamba ama bodyguard yabo ngikunikeza iclue kodwa ke ngiya challenge ke mkhwanasi mina ngeke ngilokhu ngijikijelana nawe ngamazwi ngoba uyiclient lami uma ufuna siphumele isicawini mina nawe noma ingayiphi indlela mina I'm prepared to do so ngabe sesicawini siyokhuluma ngalento yaka spirituality